Previously, Ngondlala ngamla. Nasi Stories. Manje suya sister yangu. JP, I think we need to take a break. Break. Chicho wona ukuthatha zoma break panapa. Iwe, saka uri kufunga kuti vanhu vachizoti uri bhebhe rangu. 2 minutes ndatosingo. Anyways, nice to meet you, Mboyeni. No, it's nice to meet me. You can call me Sauto. It's fine. Ngikhuleka bona mina ngicole ngawe sandla. Ngikuthandile jo yazi mangubhekele so yazi ngishaya emanonini. Yazi umphula igearbox jo. Manje umbona ngubhekele so ngihleli ngedif. We just met and they're so to be honest, guy, we live that feeling. Awe. Oh, calm down. I thought it was an understander. Understandana kulento yeyiunderstanda inyoso yonke le mangaye wena ngozonyanyisa ngizongithini wena Yini ngiyangilimaza yini kanti? Oh, sifuna ukungichaya. Chaya umisana labafazi chaya. Chaya kwakumnandi ejele ufuna ukubuyela yini? Chaya. Let me explain. Explain what? Dalila. Did you promise me Uguti we were going to take down Mr. Pelis' song? I know, but understand. I was afraid, Jay. Ngiyamesaba Jay Mr. Pierre. Ngiyamesaba blind, Jay. Really? Ngiqinisile Jay. Ngiyamesaba Jay. Lokhoza wakhe. Whose cause? Thinking the picture yakhe phone nina. Nangu. Do you know him? No. I must. You know what? I'm in a hurry. I'm supposed to be on set now, so yeah. Okay, wait, but at least can I take you there when you lift you? Okay, it's fine.
Dalam funo go ba blind, but trying to really ashes. Look and see what busy is none your man on the mirror. Clever born now it's time. I started clever, so shift the mirror on the wall. Tell it to Diego was fit. Tina Simo kinda cool. We kinda cool. Tina Simo kinda cool. Trying to get we kinda cool. Tina Simo kinda. Kanti discover yini problem yakho? Kuyini khona kungaba ngikhaba ukubona sungithembele emakhoneni kushoni khona. Uzwana. Yazi noma ngile reason why nginga-answer ama-calls akho angareply lama-text akho usukhohliwe. Sazami into ekade ngifuna ukukhuluma ngayo ke. Yazi that day angazi ngasuka ngangenwa yini isandla sami. Angazi umoya bani lo wangehlelayo awukwazi wangena kuyini. Isandla sami ngiyaxolisa isandla sami. Yazi bengilande ukuthi ngizoxolisa kuwe. Yabo into enjalo. Kanti that day vele wena no Saudo nasuka la ngapi kuwe? Wena ezikhona apha velani bengithunyiwe ngithunywe samo so sabonana but awukezwa phela sakhuluma vela hayi Sandra hey baby we kinda cool Tina Simo kinda cool ninja zamu we kinda cool Tina Simo kinda cool Izlawa yento zakho lezi what wena senzeni wena ngithe manje phela siphumile hayi lalanga dabona style you're on flick wow that's nice kuvela ngizaye ngibuquthu wena bese ungalalula manje wengihlange kulalela imhlenyezo ngisinwena that's good news guy ngona yes yes wow I'm so happy sure and I'm happy guy and the other thing phela yabona umrasta wakho lo kadu rasta umzondelani umzondi guy but just kwasingathini but asitshela urasta se right phela sengifundisa kulo so ukuchayechaya la wahlofu sengifundisa akasayenza into ezifani se right lwana no just looking out for you as a friend so but I trust so just be careful all right but akasayenza into ezifani ngithaphela ngiyacabanga wena veli manje you say so that's good that's sure hey antabulation anondipa mazirudo esandol ondikoshesa kungengol rudo rwake ndiro rwandol love yandol yo my baby sabunja I'm sharing turn around eyo yabona ngiqatha wena uma ngibhekile sojo This is open as Yasha. Sharamnan. That's the ngoma kaDolly Parton. Yazi lama party la lokushinda ubunyoni. Yazi sharp. Awe mala. Esinethaba ngokuthi uzongishaya round yabo. Esikamuhle nje wazi liqatha yazi ngishaya ngaphakathi yathola. Kanti manje baby. Ngangitshaya likhanda. Then mina ngisatshelo. Engafuna ukuhluka. No, yabona mina umuntu oqala kumele ungitshele ukuthi kwenzakalani yabo. Because mina I want to take care of you nana yabo. Ufuna ugcina sharp. Yabona ufuna uthole yonke into. Next time ngizakutshela. Ne, ngoze benzokufunela ama pennies yathola. Lawo be grade Josh, amara stress. Ne, azama usmile sama ubheka. Yabona ismile sakho mangubheka ngathi ngibheka ilanga straight so. Cho. Amntwana omuhle yabona isikhathi safunde inketha lapha bengulandelela so but uvalo manje wena olenkazana kela lingachiyani lalinje so no lona khohlwa ngaye yabona manje somele sikhulume ngami lawe lena history baby simana I'm the honest yazi ngile crush lawo crush enkulu so ngizwise phambili kwakho jayela abangani bakho umboleka amabhuku akho umuntu enganginothisa yes 99 no but bengubona yabona indlela ebugqoka ngayo inform yakho nebukuhlala yabo manje uvalo but manje ngiyajabula ngoba sihleli sonke ngowami lami ngowakho yabo ikuqhakathekile But yabona lo teacher lo history lo abathi ngithathi wona lo bengihlukumeze esikole manje
Lwana injani wakhuluma kakhulu so. Eshwempalitha every day. Mina manje ngangihlutshwa ngumemo Ndebele. Azi mase ukhuluma ngeziqa lani izifinqo. Uyindebele. Inkinga mina ngidropa kakhulu ama subject man. Oh. Yeah, Manje wagcina ubhale ngayo. Yeah, 3. Hayi, 3. Yeah. Manje wapasa ngayo. Ma? Wapasa ngayo? No. Bebe bona mina indlela engikuthanda ngayo. Ngifuna umake sure ukuthi ngizotake care of wena, yabona? Yeah. Angifuni ukuthi ikhaya uthwale nzima mangikhona mina malapha, yabo? Ngiyakuthanda. Ouch. No, sorry man. Yo. Uthi ngithi ngibambayo mina ile sawude, yabo songuhlobo umuntu. That's right. Over sharp. Yeah, besikhulume ngakho lo. Yabo manje uyaphinda yabo. Ngathi ngicabanga ukuthi uzothini. Otherwise nami ngiyaziqhenya yabo. Oh, you're my number one love. Oh, I'm your number one queen. Koza, Zaipa, we've been exposed. I need your help. Exposed? Yeah. I told you not to mess up. Things turned out the other way around, Koza. Bella, I know what to do. The only way is for you to eliminate them. How, Koza? But how? Get out. But get out of my car! Msembe ndio ikenele plana ningayo kunjeli. Saplana phela. Saplana. Asitimali yaphela. Hayi ayinjo. Ngiqale implane phela ngaba ngokuthi usuyisebenzise ingakaplana ukuthi ngenze. But kathi sifela ama days ehamba lokhu uyisebenzisa phela kathi. Ngibekile. Ayike phuma bese lambejana lo mrasto. Hayi lo mrasto mzolo. The other reason ngilapha yazi ukuthi izimaraze zithi ngikona uJabu bese efuna ukuzibulala. Ujabu. Bese seqebridgini ungathi uchanga umaraza vele beyeqile. Man. Ujabu befuna ukuzibulala. Ufuna ukuzibulala sibitha uzibulala nje uzibulalela igirlfriend yakhe le usuku. Usuku uthiwa yiyavu sister yakhe. So ngithe ngizozwa ukuthi liqiniso yini because into zabo maraza zithenjwa. Eish. Asimngana mndiqiniso kaya. Ulamanga. Yeah. How come? Ngabona ama papers. Go drop kwamasadu clean. Serious? Yeah. Oh, But guy, I couldn't keep it to myself for a long time. Guy, ngicina sembatshelile ngaphambanisa though. ha. Nje kunzima phela. Ngiyenzani? Angela plan. Awunzima shem. Eish. Asijabusele 3 days engekho la. Ungadinga umntwana umekele umntwana engekho. Koneni ngimdinga senzeni? Uzazi ukuthi awufile. Yo. Azendintshele enye indaba. I was shocked vele mina. So manje ungabe kathesi? Akhona endlini bachepe kuyela ibhora. Ngini? Vele asa ngicela sihambe. Asambe ngoba vele lo upheke ngapha bona ukuthi vele bengabuya yedwa nje. Yazi sende stress bani. Akantshintshi vele ngihamba. Excuse me. Ciao. Angathi ukhokhela simntwana. Ngizothi thisha mali. Nendifane ka busy job kanga apha shamona zamomza shamali. Akasikuthi ukuthi bari kuvala kwamvula nathi ngisikansile shamali. Ngathi ngapha kwakadini nyangu zvakanaka hapa na vati. Tsane nangomira ndakwenda kuchibholani futhi. Yazi into ezokukhuluma kakhulu angizwe.
Manje sengifuna wenza action. Action. Ngifuna ube nomnyakazo kuthiwa. Ngifuna ube nomnyakazo. Dala ukhuluma yeye, ngifuna ube nomnyakazo. Sathi ngikhuluma. Alright. Hawu sathi ngifuna ube nomnyakazo. Manje kapha basa yidikayi. Sitawona ukuthi ndifita mawanje. Yethu lesibingi sitoziya ukuthi JP ari kumanisa amajira nemali. Wasibona manje baba. Because manje ngiqala ngemali encane. Alright. Uqala nge-3,000. This is 3,000. Wangudiliza ibali. Bathi angifuni story. Ngoba phepha 10% ngiyathi angisese. Hawu sathi. Ya 10%. Sathi seka 3,000 ndoenda kutotanga nayo. Kuphila mntwana ngathi ngizofika shifi yacho futhi ngebhande wakandipela abaphezela tawa. But manje uba jacket manje. Hayi ungakhuluma. Nyakazi ugcwala ikasi usebenze intwana yakho. Hayi ngoba imali yakho la. Hayi ngoba jacket manje ngidanga kusebenza. Shapha intwana yakho. Yama. Ya shapha. Ya umpanga mpanga. Ngapha imali. I'm quite sure I'm not the guy you pay. Look at the stars on the zodiac. They call me a megalomaniac. Been working on rest on a Saturday. Going to work with Yeah. Awuthayi maphuzu angudla. Kozazala kuze. Hayi wangitshela. Sana kupasa indram. Mvele na uthenga kujuze, ngiburiza chite nchito pana. Kwamvele. Comes to my side. Umvele. Besesa. Ufuna untengele nina ngichito anje. Ufuna uthathele izinja zami somewhere else. Enqonda. Okay. So uyangaphi ngapha? Kuyacheka ibhakede lami lapha ngakwapha asilamanzi emutshela iline engikhona. Oh, Yabheda. Alathi vela asila but sihle sakhe ekseni. Ungasho njalo. Lalela. He, wonke umuntu kala. Akunzima manje phela indaba yamanzi leyi. And then wena ngapha ke uyang. Ngiyabona ubhe. Lali losikho ukuthi kuyahlalisa nine. Angikhulumi ngosikhoba. There's a new guy in town. Ngisawudo. Hayi akunzima. Zawuloko sawudo. Ngihotani? Hayi akunzima manje sikhova ke. Enough ngivela ngifunguzwa ngayo ngifuna ukukhuluma ngayo. Hey ngiyakakhohlwa ngizathaya ingenile phela imali. La uyazithanda. Ingamali usuthethe ngaphona kwamali. Ikude nje so uyacebeza uhamba. Ngiyancicha. Vele ngayifuni mina bengizivuzela. Tembile kanti udlala ngami. Hello. Hayi ngicela uhle ume lapho khona. Ungasabuyi nanga usikhova. Ngithe mana lapho khona mana alright ungamuvi sethi uyabuyela ungabuyi ngapha because nanga usikhova. Oh, sithando sami. And then wena? Mina hayi manje bengidlula lapha ngiyefika eThaveni child nyana yabo Wasumelana ungadluli ke eThaveni nje kulaphana. Alobona wena sithando Mbona wena la uyazi akwenzeki nje ukuthi imali impongo ukuchiya nje kungenani. Kuyini oku-wrong ngawo sikho? Ngathi uchiyane la manje kuyala. Ngifuna ukuphefumula ungekho. Sithando samani amalanga vela ngufonele njengoba washo wangu-text into ezinjalo but angithi indaba le ayikusamelanga phela lokhu uzokufikela manje. Sike sidlule kulento nto. Uzwana lapha sikhobani? Ngizakutshela futhi. Angifuni ukubona, angifuni lutho. Angifuni ukubona, ngifuna vele kule zinto ezithu engingazifunile. Yikubona iface yakho lokuthi ivoice yakho yezwa. Ngicela uchiyane lami, chiyana lami vele yazi. Hayi sithando sami. Sukuma.
Hawa ngwenze njalo sanje. Sokuma uhamba nje ubudlula hamba ke continue. Wena bebe ukuthini lapha? Alright mana ngiyenzela ifavor. Khanya ufuna ukusukuma uhamba ufuna ukungishiya. Mana ke ngikuchiye sala uhlezi khona lapha. Ngiwathi nyanga ukudlula lesi. All I ever wanted was a love. I thought you were to give me just enough. But no. Bana tsano. Flosi. Wakwa. Silisayiseka. Kancane mzala hamba. Mawani kuthi uya bana lapha shamani. Kusiphiwa ngomona ngijobshaphinda peace. Oyinathi? Bengakwazi manje but mina ngilande wena jamani besithi uzobona wena. Wayozona yini? Awuha. Hayi besithi nje sike sixoxa njengamajensi yabona. Bengixoxa lamajija lapha the other day yabo. Asiphonga ukukhuluma nje abambambisi.com lapha area lapha. Uthabona umbona njani bra? Uthabo ngani? Bakhuluma abantu phandle la. Ayiwa. Bathi ngani udila lesithisi. But mntana msadari ya jealous yamakwiti. Aya jealous tabaka kutolela baby. Akatinga doro, akatinga nyama, hatabamba ukuthi sizokudala. Ungafi mzali yakwazi ukuthi usiphiwe ngisamthanda but lapha benisithi sibonisane njengamadoda yabona because utha uputa usudila ngezinto esichisayo phandle la. Uze ukuthi badeni shamani bakabiwa last week shamani. Yo, bakabiwa badeni. Lapha nini? Chichi ripota karara shamani pami nditabo. Ngitabo yanka nathi tabo yanka ngidzosa shamani. Utabo but utabo phela leza nezidla imali mtjalo. Bonani type yokuntshontsha laptop. Esangaphi laptop unless nxa ukhona because uthi umlwana uyathenga even 10 ama laptop. Batala sure hazitabo. Thabambo la. But nxa ukuthi nguya maybe ke bokukhona ukushaya amanzi because i-laptop yabe isanga. Iwe. Uthi thaba ithasi. Abantu bayakhuluma rasta phandle la. Bayakhuluma abantu phandle. Hayi. Hazithabo shama. Iwe chito chienda shama zizwa kundifungiza zakawanda. Thabanga muthi izo. Azadlula phela sencaring bit. Ilibo. Kawayi. Nice one. Iwe. Ama lasta mnonetha sike. Push umpando ndinye imali every day. Anzangizolala boy I work and never play. Before the papers, sugar strippers every day.